Hawu, ukuba usibizile besizoze ezansi yazi. Ayi phela nami nje bengifuna ukuthi ngiyivocavoca. Buka. Ngikukhiphela lezi iqeshana phela zamaphepha lezi. Kuneqeshana nje la kukhona. Sikhuluma ngokuyithwala. Uyabona ziyakutshela ukuthi uma wesifazane ezithwele uphila kanjani, uhlala kanjani ujabulile. Konke nje uzokuthola lapha. Hawu bakithi. Ngiyabonga bandla gogo. Uyazi ukuthini wema? Usisi phela uhleze ngixoxela ngawe. Athi-ke nanoma yini mina uma ngenzele yona, nami ke ngikwenzela yona nawe. Ukuba umama nje kuyinto nje enhle kakhulu. Angazi indaba nina amantombazana manje ningafuni ukuba omama. Nina nje ningakhathazeki nje. Niyangizwa? Thina phela ngoba silana soninakekela. Noma ke phela singabona ngempela odokotela. Kodwa phela siyayazi lento le. Ngaphezulu kwalokho ke thina la ekhaya sinodokotela ababili abamaganya ungakhathazeki wena. Hey. Engabe uyitshelile indodakazi yami ngalokho? Ayi cha. Besingakamtshela uma. Ayibomtshele. Ngifuna ukubona nje ngempela uzoyiphatha kanjani. Komele ukuthi uhambe emzini wakhe ukuze umbone ukuthi uyiphatha kanjani. Yebo. Manje ayibomfonela ngani? Kulungile, ngizomfonela ukuthi nje uyazi ngabe ngcono kakhulu ukuthi ukhona noVikrant. Kodwa kulungile, ngizofona. Ayibona mina ngifuna ukukhuluma nendodakazi yami. Yebo. Futhi lalela. Umfake speakerni ngifuna ukumuzwa phela. Kulungile. Hello? Hello, Antonjani. Yeah? Khuluma. Auntie, ngiyakhalalisela. Usizoba ugogo phela. Phela sengitshele wonke umuntu la ekhaya. Ingakho nje auntie. Nawe ngikufonela ukukwazisa. Awuzukungihalalisela inpho? Kongra. Ngiyabonga. Buka la Monica. Yebo auntie. Ngizokukhumbuza into eyodwa nje. Hey wena imali. Ma? Ifoni yakhe phela iku-loudspeaker. Futhi khumbula lokho. Inkinga zakho Ziyanda ke manje. Ngisho phela nje ngodokotela futhi ke nje njengogogo. ya mawuqinisile. Monica, Yebo auntie. ngizokukhumbuza into eyodwa nje. Kancane nje auntie. Yebo ke. Ubuthini konje? Kubuye ngathi unokwesaba. Asikho isidingo sokujabula. Abakutholile ingxenye yeqiniso. Iqiniso lisazophuma. Ingane ngisho ukuthi Uqinisile yazi? Ave kungijabulisa ukuthi uyangeseka. Buka nje ukuzwa indaba ezimnandi kangaka uwena usukhuluma amazwi amahle kanje. Auntie, yini kodwa? Uwakhathazeka kangaka? Khululeka, ugogo no-auntie bakhona lana bahlezi nami. Kade beyisholo bona futhi uthi la ekhaya sinamagaya namabili ungakhathazeki. Monica, Ungakhathazeki ngami. Noma futhi naye ukhona. Kodwa ngizomtshela kuVikrant umyalezo wakho. Hawu auntie, ngibonga kakhulu ngezilokotho zakhe ezinhle. Ngiyakuthanda auntie. Sale kahle. Wozabo. Sesihlala isikhathi esanele. Sengiyahamba mina manje. Futhi ke ngizocela uAlko ukuthi akwenzele ipudding uyeza.
Ey bakithi. Monica, awazi ukuthi ngijabule kanjani nje mina ukuthi sengizoba phela ugogo nje mina. Hawu no animala naye. Uzoba ugogo. Vikrant. Ayusithusile ndoda. Ngani? Wathensi kangaka. Yazi ukuthi bengayitshela ukuthi uzoshesha ngaka. Yini? Ngabe uhlekani? Asingakhuluma ndoda. Yebo. Le package sakwenzela yona. Ngisathi sikwenzela phela indaba ye honeymoon ya wasteka yabo. Awushoke. Singakwenzela ibaby moon. Awuphela into entsha lena. Uyabona nje ithuba elinjena ngeliphinde lisabuya. Izwa ngami ngiyakutshela. Yebo. Ngiyakutshela ndoda. Buka. Phela kulula ukufika lana. Kangokubuka. Yabo uzogijima. Malume ngicela ungiqulu ngibeke phezulu ngifuna ukubona lapha egcekeni. Kwakumnandi ukubona uhleli la ubuka egcekeni. Walkhaya ngithithisa njalo ukubona uhleli lana. Nkosi yami, uhleli phezulu uzowenzekani? Hayi bese ngiyamphendula ke mina, ngithi khulileka, ngimbambile. Yazi malume njalo manginawe. Ngizizwa nje ngiphephile futhi ngizizwa ngijabule. I know. Ngifuna ukubuza. Ujabulile? Yebo malume. Good. Yazo Vikranti, ngaphakathi kuwena kunengane right ejabulile. Ungayivumeli ikhule. Yazi malume, avuye isoka kodwa. Nguprofessor phela. Ngiyazi. Bheka njena. Waba udokotela futhi ke enyangeni edlule njena uvele washada. Malume. Omunye uyascream futhi. Hayi ngiright. Hayi ngeke ngiyolanda mina. Gogo. Nalo bisilethu Merrick. Angithi ubuthe unenkinga umphimbo. Mina kuzomela ujwayele ukuphuza lona ke. Manu, kungani uyikhathaza ngesalikwazi nje esifana nami ntombi? Hayibo zibuke. Awusona nje wena isalukazi. Uthatha amaphilisi before yembedeni. Awu kanjani? Angithi yimi engakhulisa abazali beni bobabili. Manje ngicabanga ukuthi mina iminyaka ayikhuli. Ngisho ukuthi izinsuku zethu seyibaliwe manje na. Awu gogo. Usuthini ke manje? Akekho omunye umuntu enginangaphandle wakho. Kuzomela ntombi ube nomunye umuntu ohlekisana naye empilweni yakho ngaphandle kwethu. Uyabona thina sisendleleni manje na. Gogo ngiyakucela. Ungayisho leyo nto. Awukungitshele ntombi. Ngabe ukhona umcabangayo enhlizweni yakho? Awu gogo. Yini manje lena? Hayi akukho phela okusha lapha. Uyabona nje intombi mangabe ikhula kuzomela siyitholele umuntu ezohlekisana naye empilweni yakhe. Ayikho intsha lonto leyo. Ya, iyona nto ke sayisebenzisa futhi kudadweni uMonica leyo. Kodwa ke amantombazane esimanje manje azenzela umathanda nje afuna ukulawula. Ingakho ke ngikubuza. Ukhona wena mhlasimbo naye. Ibizwa ngani kambe lento lena? Boyfriend. Cha gogo. Akekho. Futhi ke angifuni ukucabanga ngaleyo nto manje. Uyazi nawe ukuthi kuningi kumele ngikufunde. Yebo bukhona uyafunda. Kodwa naloko engikhuluma ngako kubalekile ntombi. Yebo. Konzima nje ukuthola umuntu oright kunokwenza iMBBS exam. Awu hey, ukufundela phela lawo mazema akho kuthatha isikhathi eside ngithi. Usuzama ungivalela kulamazwe engwashilo. Avuhlakaniphile kodwa wena gogo? Nomzukulu wami hey, akuve hlakaniphile. Ngibone ngathi useqalile nje ukufunda efundela lamazema akhe aqalayo. Gogo. Ngiyabona namhlanje ukhuluma ubuhlakani. Kodwa ngiyacela ke bandla ungacabangi nje okunye.
ukuthatha amaphilisi. Futhi-ke lolu bisi lakho kuzomela uphuze nje lusashiza. Kodwa wena gogo busy yaxoxa nje la. Kodwa-ke ngiyakucela Ntombi, ucabangisise ngalento ebengikutshela yona. Okay. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo-8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isisonke dear signature 169.